Sakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento, amafahla abahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Ake ngibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa, ngumshana wakwaNgcobo Fuze, omashiya amahlanga azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo ozalo uThumbu laTshatshatsha, uTshatshatsha azalo uPheshe, uPheshe azalo uMagwiyana, uMagwiyana azalo uVaphi, uVaphi azalo uNokhona. Uyazi ukuthi imbukelo wempunga yesintu uma wenze umsebenzi egcekeni lomuzi wakini, uma wenze umsebenzi okanye uma kade kwenziwe umsebenzi, akufanele kohlolwa ngenhloso yokuthola ukuthi umsebenzi uhambe kanjani. Awusungahamba kahle lo msebenzi, nohlola kade nenza umsebenzi nifuna ukuthola ukuthi uhambe kanjani. Beningenisa abantu abadala kodwa nohlola nifuna ukuzwa ukuthi bangenile yini. Hayi ngeke, akuhambi kahle makunjalo. Akufanele into enjalo uye koyihlolela uthole ukuthi abantu abadala bangenile yini, umsebenzi wakade uwenza ube impumelelo yini. Akufanele kube njalo, kodwa kufuna kube khona amaphupho ekuyiwona zokuvezela, kube khona izimpawu ekuyizona ezokuvezela ukuthi lo msebenzi okade uwenza, lento kade uyenza ihambe kahle, yaba impumelelo, lento kade uyenza ayihambanga kahle. Kube khona impawu ezikukhombisa ukuthi kuhambe kahle okanye ezikukhombisa ukuthi akuhambanga kahle. Hayi ukuthi uhambe uye kohlola uvele kuthulakale nje hayi akuhambanga kahle, okwazi nje makuthulakele kade wenza ukuthini akuhambanga kahle. Asikho nesidingo sokuthi uhambe uyohlolela ukuthi kuhambe kanjani. Hamba kokungcono uyohlola ukuthi kungani kungahambanga kahle. Kodwa kangikho lapho. Nasi incwadi zempunga yesintu, indlela yesintu le, amava ahlabahlosile lawa. Sithini isintu lesi? Uyokhula uzukhokhobe lo. Yabona le ncwadi lezi mazizonke nginamakhombo la ambalwa kakhulu, 1100 zizonke. Angisayiphenduli manje imibuzo ebhalwe la ngoba iyangihlupha lento ukuthi umuntu angifonele eside isikhathi uthothi sikhuluma into ebhalwe la encwadini. Yabona njengoba nje kumanje nazi incwadi zikhona, kubalulekile ukuthi umuntu nomuntu azitholele zona, singazitholi nathi sikhuluma into eyodwa ebhaliwe encwadini. Lezi ke njengoba zu4 1100, uma kuwukuthi yilezi zombili nazi 350 noma ufike emphelandaba 350, indlela yesintu yodwa njengamanje 350. Konke lokhu siyakuvala ngomhla ka15 December. Kukhona ke nekhalenda ke bafethu ukhisimusi nje lempunga yesintu. Nanti eyavulilise bafethu abona umuntu ubonele eduze linenyanga nje zonyaka ezibhalwe ngesizulu, kwabe sekuphinde sikufakwa la incazelo zakhona njengoba ubona la izinja, unhlolanja, mbona undasa lapha umntwana, nangumbasa, unhlaba njalo njalo. Lihle kakhulu, alidayisi ke kodwa lukhisimusi nje wabantu abathanda umsebenzi wempunga yesintu. Liyatholakala lemphelandaba, noma uthenga incwadi siyakwazi futhi ukuthi sikuthumelele konke nekhalenda. Njengoba ngishilo ke bafowethu ukuthi ispecial sethu second uma zizonke 1100, uma zizo4, kodwa lezi zombili 450 masizozithumela, 350 uzozilanda imphelandaba. Indlela yesintu nayo kwamanje isaphukile,
iwu-450 masokuthumelela, iwu-350 mawufika emphelandaba. Yabona nje umuza wohlola kade wenza umsebenzi, okanye wafikelwa umuzwa wokuthi akuhambe uyohlola kade wenza umsebenzi, awuhambanga kahle lo msebenzi. Kulungile, ngicela kuba futhi usuthathe umfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe ku-channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga. Mina sengasengife mina